Luseyindida namanje udaba lowesilisa waseNkonyane eBhulu okuvela ukuthi ubesezihlalweni zokudivosa okuthiwa wayalezela kwasebenza nabo ukuthi kubonga uma ebuyile emsebenzini maqede wanyamalala nomphelo. Umnumzane Sijabule Ngcobo okuthiwa wagcina ukubona ngoJulayi 16 emsebenzini wagcina ngoJulayi 15. Ngokusho komthombo okuthusa abaningi ukuthi ezitsukwini ezimbalwa enyamalele kwathola amateki anyamalale wagqokile. Uchaza ukusuka nokuhlala kodaba umthombo uthe kuNgcobo wakulomazwa indida koza kwabe emsebenzini ezothatha ke izinsuku ezintathu zokuphumula. Kwathi wabeke sechitha isikhathi nomngane endaweni yokucima ukoma babuya ke ekhaya ebusuku. Kuthiwa ke ngoJulayi 17 umshana wakhe wahamba wayongqongqoza endlini kaNgcobo efuna ukumphutha noma ke efuna amphuthumise esikoleni ngemoto yakhe ayeyibona ipakwe egcekeni ngoba ke wayeshiwe imoto kamalume. Kuthiwa ke akuphendulanga umuntu endlini ngoba eseke emotweni kuyombheka khona wasithela phezulu kamngani noma ke kukamngani elele kusho ke umthombo. Uveze ukuthi umngani wathi uma ke ebuza ukuthi uphi uNgcobo wathi ngesikhathi befika ebusuku uthe ke useyolala endlini. Kuthiwa ke noma kuthe kwaqala lapho ukubhekwa kwakhe kodwa ke wangathola kwaze kwabika emaphoyiseni. Sethukile ukuthola amateka ayewagqokile endaweni yena kodwa ke engabonakala. Asisazi ukuthi ke kwenzekeni kusho ke umthombo. Uthe abanye ke bakholela ekutheni wazibulala, abanye bazibuza imibuzo ke engaphenduleki. Sizwa ke kuthiwa ubedivosa nomkakhe asazi noma ke lokhu kuhlangene yini nokunyamalala kwakhe. Kuningi nje osekucatshangwa ngabantu kusho ke umthombo. Umthombo uveze ukuthi umndeni ufuna umngane owaficwa emotweni achaza ukuthi unyamalale kanjani umuntu ekade ke bendawonye. Kuthiwa ke ilungu lomndeni kwaSayini Nomfundo Nzimande uqinisekisa ukuthi uNgcobo unyamalele wathi impela bakhathazekile ngalokho. Ebuzwa ke ngolwe-divorce uthe yize kuba khona ke ukugejana nenkosikazi yakhe uNgcobo kodwa ke kwabuye kwadlula. Siwumndeni ke besingakaze sitshele ukuthi sekukhona ke izinhlelo ze-divorce kusho ke uNkosazana Ndimande. Iphephandaba isolezwe lithola ngomthombo ukuthi inkosikazi kaNgcobo ayisahlali ke noma ke ayisahlali ekhaya ke noNgcobo. UNkosazana Nzimande uthe ke noma ke kuyasikhathaza ke ukunyamalala kwakhe ngoba ke akalona uhlobo lomuntu ovela nyamalale nje.